ukapteni we-Orlando Pirates Umbekezeli Mbokazi usacela ukuthi abalandeli baqhubeke nokubeseka njengoba iqembu liqale kanzima isizini. Amabhakabhaka asafuna iwini yawo yokuqala ngaphansi komqeqeshi omusha, njengamanje alungiselela ukwamukela iStellenbosch FC emdlalweni weBetway Premiership e-Orlando Stadium. Izifiso zePirates zokudla isicoco seziphazanyiswe ukuhlula kulandelana iSekhukhune United neMarumo Gallants. Nokho umdlalo osanda kudlalwa neMamelodi Sundowns bebambana ngo-1-1 emdlalweni womlenze wokuqala owandulelwe wamanqamu e-M10-8 ubanikeza umfutho obudengeka kakhulu. Umbokazi oneminyaka engu-19 kuphela usedlulise ukubonga ngokuba khona kwabalandeli kulo mdlalo, ethi ukukhuthazwa abakutholayo kunikeza iqembu igoli lokulinganisa elivalelwe nguKamohlelo Sebelebele sekuzophela umdlalo. Ubuholi balo mdlalo semncane bebugqamile njengoba begqoka ibhande likakapteni engekho uNkosinathi Sibisi. Umbokazi ubonga ithimba labaqeqeshi ngokunikeza umkhombandlela ovumela iqembu ukuthi likhombise umoya walo wokulwa futhi libuye ekuhlulweni. iStellenbosch FC naso siwuqale kabi umkhankaso waso wePremiership, sihlulwa iKaizer Chiefs sase sadlala ngokulingana neMagesi FC. Nokho sinqobe ngo-2-0 sihlula iSekhukhune United kowe-M10-8 ngempela sonto edlule okubafakela umfutho. iPirates neStellenbosch abaqede endaweni yesibili neyesithathu ngokulandelana kwabo ngesizini edlule bamagange ukuwina iligi yabo yokuqala. Lo mdlalo wangolwesithathu uletha ithuba lokuhlengwa kumabhakabhaka njengoba ezoziphiniselela ukuhlulwa ngo-1-0 ekhaya iStellenbosch ngesizini edlule okuyigoli elavalelwa phakathi nguTitus.